Alikho elishona lingenazo ezalwe yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. I-MK Party inezinhloso kungeleka Mthaniya. Umhlaziyi uthi akukho okutheni kwe-EFF kanti ke kukhuzwa abesimame abangamabhonqolo. Izindaba ze1KZN TV zifundelo Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Umholi we-MK Party kulesifundazwe uWillis Mchunu uthi maduzane nje bazoqalisa izingxoxo zokuthi isifundazwe kwaZulu Natal sibuyele ezandleni zabo njengoba ke kuyibona abathola u45% okhethweni likazwelonke ngoNhlaba. Umchunu uveze lokhu kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba njengoba usukwini lakusasa leli qembu lizobe libungaza unyaka owodwa lasungulwa. Umholi waleli qembu kulesi sifundazwe engxoxweni abenayo neziko lezindaba uqale wachaza ngezinye zezizathu ezamenza washiya inhlangano i-ANC. Laba be-MK Party noma kona basihlukumeza phela ngokusishiya kodwa kuyilungelo labo ngokomthetho wase-South Africa. Kodwa futhi mina nganginethemba lokuthi siyohamba sihambe sibuyisane nabo ngoba basuka kuthini iningi labo. Yebo bakhona abanye bezinye inhlangano kodwa iningi lalisuka kuthini. Namanje ke yileyo nto ke yagcina ingenze ngabona ukuthi akuzukusiza ukuhlala la. Ngihlale la kodwa inhliziyo yami ibingekho la. Yasuke yenza ke futhi imanga lenhlangano ngoba kwathi kwaZulu Natal yasekelwa abantu abawu45% le MK Party. Yabona ke inhlangano lesekelwa abantu abawu45% inkulu leyo nhlangano. Angizivumelananga ke mina nokuthi singanikezwe uhulumeni ukuthi awuholwe yilabo abanenhlangano ezinamaphesenti amancane o17%. Angabona kungekho nje akuyona uhlobo lwedemocracy engilibona ukuthi kufanele silikhuthaze thina esiyama revolutionaries. Ikona kwangikhipha mina ikakhulukazi. Kunembiko ehlukile ebonakalisa ukuthi umengameli leli qembu Jacob Zuma uyena yedwa uthatha izinqumo kuleli qembu ephawula ngalokho Mchunu uthi MK ilawula umthethosisekelo. Ngifike ngalesi sikhathi kwamukelwa umthethosisekelo. Umthethosisekelo omusha sha walenhlangano. Ngathi ngifika nje nganginikezwa wona. Nami ngajabula kabi ukuthi kanti kunomthethosisekelo. Ucacisile nje umthethosisekelo ukuthi yiziphi inhlaka ezikhona. Zikhona inhlaka zize ziyofika kwi-VD zalenhlangano. Okusho ukuthi kukhona i-National High Command, khona i-province, kukhona i-region, kukhona i-sub-region, kube khona amazone, kuze kuba khona ngisho i-ward, kuze kuba khona i-VD. VD, yabona wonke lawo ma-structures aney'nqumo akwazi ukuyithatha ezilingene namazinga awo wonke. Bese kuba khona-ke lolu oluphethe-ke inhlangano yonke okuthiwa i-National High Command. I-structure leso sikhulu kabi. Sifaka futhi abantu abayizingcula abuchopho ezinkulu kabi. Nami ngoba sengike ngahamba ngaya kulowo mhlangano. Ngafike ngahlabe kumxhwele kabi ukuthi awukanti abantu abasezingeni elingaka thina mhlawumbe esingafiki kubona ngokwethu. Nabo abantu abaqoqayo nabo abantu ababeka yonke into. Kwesinye isikhathi mina kulomhlangano ebengikona ubengekho ngisho umongameli isikhathi esiningi. Ufikile ngoba kayena usihlalo womhlangano. Khona usihlalo womhlangano ukomanda uNhleko. Yena usihlalo womhlangano khona unobhala khona yonke into ngakho kumhlangano ayidependile kupresident. Wafika upresident leso sikhashanyana. Wahamba futhi. Wabuya ngoba esezovala nje inhlangano esebeka imbono yakhe ngezinto ebeziku-agenda. Ngakho ngimphikisa kakhulu umuntu othi inhlangano ime ngomuntu oyedwa ayikho leyo nto. Umthethosisekelo kodwa ukhona phela amagunya
owagunyaza ukuthi ayothi nayiseqoqiwe bese umongameli kube uyena ke onezwi lokugcina. Leli qembu lathola 45% ngokhetho lukazwelonke belokulonyaka, kodwa langakwazi ukuba namandla okuphatha isifundazwe emva kokwakhiwa kahulumeni we-GNU kanjalo no-GPU. Umchunu uthi basazokulwela ukuthi babuyele emandleni futhi lokho bazokwenza maduze baxoxisana namanye amaqembu. Uthi ayikho into engabavimba ngokusebenzisana namaqembu okubala phakathi ne-ANC. Ngayithi yabona la kwaZulu Natal njoba sihleli nje kukhona usihlalo laphana owumthombeni usihlalo uDuma. Umubuka yini esingaba inkinga ukuthi kungasebenza umchunu noDuma ngoba umchunu ukuthi imdala nje uDuma mncane kuphela. Manje ayikho into eyinkinga. Ayikho inhlangano esingeke sasebenza ngayo nayo umongameli akazange asibekele mgoqo ukube mhlawumbe iNational High Command yathi ningasebenzi nalaba nomongameli wavumelana nayo ngabe mhlawumbe khona la sixakeka khona. Akekho singeyokukhuluma naye, siyokhuluma nabo bonke akekho singeyokukhuluma naye. Nase siqalile nje asiyokufihla futhi siyokwenza nje isidana ngokwesizulu. Ngesonto leli qembu lizoba nombungazo wonyaka owodwa ozoba senkundleni zemidlalo iMoses Mabhida. Umchunu uyachaza ngeinhlelo ezizoba khona. Okokuqala nje ngicabanga ukuthi bashilo laba abahlelayo ukuthi kulindeleke ukuthi abantu bazolandwa, izoba khona i-transport, kodwa yonke i-transport izobe coordinated kuma regions nakuma sub-regions kuze kuyofika kuma VD. Kusho ukuthi abantu abaxhumane nalabo abakuma VD. Kodwa okubalulekile thina ngakuthina kube ukuthi of course uma ngabe niqeda unyaka i-birthday leyo, so i-celebration leyo. Ngakho-ke kuyoba ne-celebration nje enkulu kabi eMabhida. Singalindela ukuthi ngoba i-national rally siyoba nabo abaculi abaqhamuke endaweni ezahlukahlukene. Siyoba nabo abakwazi ukwenza ama-poem, mhlambe nabakwazi ukwenza konke ubuciko obukhona. Kuyobe kubukhazikhazi nje ngoba phela i-celebration. Sikulindele lokho, kodwa ke futhi umongameli utheke emvani kwaloko uyobe seba negaladina ngomhla ka-16. Kuleyo galadina ke uyobe neyimenywa itatanyiswa ngethemba nani niyobe nimenyiwe lapho umongameli eyokhuluma khona nezicukuthwane ezithile zaKwaZulu Natal. Kunomahluko ke na uya kwigaladina ngoba igaladini yakhokhelwa kusho ukuthi kuyaba nezimali. Nami nje ngiyoya ngoba ngiyokwamukela umongameli ukuthi njengomholi weprovince, otherwise bekuyofanele ngikhokhe imali. Umbiko uhlanganiswe uDeborah Sibisi wezindaba ze-1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Umhlaziyi wezepolitiki uDkt Uzakhele Shamase uthi akukho okumangazayo okulindelekile kwinkomfa yesithathu ye-EFF njengoba ke kulindeleke ukuthi umongameli waleli qembu Julius Malema abuye ngo-elethu kulesikhundla. UShamase uthi okungenzeka ukuthi uMarshall Dlamini ongunobhala avumbuke kwesikasekela mongameli waleli qembu ukuzama ukuqinisa izinhlaka zaleli qembu esifundazweni kwaZulu Natal. Iqembu Economic Freedom Fighters EFF lizosingatha ingqungquthela yalo yesithathu kusukela lasungulwa. Le ngqungquthela kulindele ukuthi idonse izinsuku ezintathu. Umhlaziyi wezepolitiki uDkt Uzakhele Shamase uthi akukho okumangazayo ongalindelwa njengoba umengameli waleli qembu Julius Malema kulindele ukuthi abuye esikhundleni sakhe ngo-elethu. Namanje ke futhi akukho okuzosimangaza
ngasohlangothini kaMalema uzoba umongameli futhi ngokungangabazeki futhi angaphikiswa umuntu ngoba labantu ade beyinkinga kuyena ngathi sebeqhelile ubaba uShivambu usukile kuyena nangu abundlozi bamkhiphile bathi angabi ingxenye yalolu hlelo lolu ukuze kufikele enkomfa kuyacaca ukuthi okungahle kwenzeke nokungahle sekulindele ukuthi abuyiselwe esikhundleni ngoElethu engaphikiswanga umuntu ngoba engazathi uhlobo lomholi lolu olithandayo ukuthi lubuse lodwa libafuna abantu abazoliphazamisa noma bahlakaniphe kakhulu ukudlula yena manje uyabona ukuthi is a kind of pseudo fascist kind of organization. uShamase uphinde waveza ukuthi lo ngunobhala waleli qembu uMarshall Dlamini angabonakala ethathe sobusekela mengameli nebesiphethe uFloyd Shivambu ngaphambilini ngenhloso yokuzama ukubuyisa ukwesekwa kwaleli qembu esifundazweni iKwaZulu Natal. Kuzokhumuleka ukuthi leli qembu alikwazanga ukwenza kahle okhethweni lukwazwelonke lwangenyanga Nhlaba njengoba libonakala lehlelwa kakhulu isibalo zokwesekwa. Njengoba sesiphawulile ukuthi ngahle kube khona ukusimangazayo ungahle kusimangaze mhlambe singabona mhlambe uMarshall Dlamini eba udeputy wakhe ukuze baqinise izinhlaka zabo KwaZulu Natal njengesifundo esikhulu nesinabalandeli abaningi esalahlekelwa yibona iEFF yalahlekelwa yibona la KwaZulu Natal mhlambe bathatha uMete abe usekretary. Le ngqungquthela ihlanganisa zonke izithunywa zaleli qembu esuka esifundazweni ezahlukene. Ezindabeni ze-1KZN TV kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Kukhuzwa abesifazane asebephenduke amabhonkolo kanye nezilwane ezihlukumeza abesilisa becashe ngokuthi basuke beziphindiselela. Lokhu kudalulwe uDokotela uSibongiseni Nhlapo kwenhlangano esiza abesifazane iProgressive Women's Movement of South Africa esifundazweni KwaZulu Natal kulandela ukugwetshwa kwesifazane obebhekeneke namacala okubalwa ke elokuzama ukubulala obeyisoka lakhe ngokumchatha ngeacid waphinde wamthela ngayo wabuye ke wamphuzisa. uNhlapo uthi nabesifazane kumele bagwetshwe kanzima ngezenzo zabo zobulwane. Kuqubule inkulumo mpikiswano ukugwetshwa iminyaka eli10 eBadlejele owesifazane ngecala lokuchatha aphuzise aze ke athele obeyisoka lakhe ngeacid njengoba iningi lithi ke ushawe ngoswazi olincane. Abenhlangano yabesifazane iProgressive Women's Movement of South Africa KwaZulu Natal bathi ke nabesifazane mabagwetshwe kanzima ngezenzo zobulwane eyisuke ibhekiswe kwabesilisa. Abantu abenza nje abantu abanobulwane okungafanele ukuthi bathole indawo emphakathini. Kwenzeka lesenzo nje sephuma ku16 days of activism. U16 days of activism kubalekile ukuthi nabesilisa bavikelekile nabesifazane bavikelekile. Kodwa kuyaxaka ukuthi nje abesilisa nabo sebegcina sebehlukunyezwa ngalolu hlobo. Thina singabantu besifazane asingayiphenduleli, asingaziphindiseleli, asinxuse noma sidedele umthetho uthathe indaba yawo uma khona lapha abesilisa basonela khona. Kuzokhumuleka ukuthi iziko lezindaba libike kabanzi ngalolu daba lapho ke ulethiwe Mthimkhulu atshela inkantolo eMantshi eVerulam kundlalelwa ukwiswa kwesigwebo sakhe uthi ke wayengaqondile okwenzeka. Wakhala ngokuthi bebesothandweni oluhlukumezayo nokunye. Yize kunjalo wacela uxolo kumgilwa. Where did you get the acid? Ngithole kuMoses. Let me find out. Why use the acid? Ngangayazi ukuthi acid wayethe into yezingadi. Kwangayona into engangayicabangela ukuthi ngingamlimaza. Kwathiwa nje sekwenzeka not ukuthi into engangade ngiyicabangela ukuthi ngamlimaza. Ngicela ukusho ukuthi ngiyaxolisa phambi kwenkosi enkantolo nakummangali ngesenze senzeka. Ngixolisa kuswa ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo yami. Mangabe uxolo lami limukelekile nami ngizimisela ukuthi ummangali ngimsize kulokho asiza ikhona abanye abantu. Lesigameko siguqule impilo yomgilwa olahlekelwe umsebenzi nosekwenzeke ahluleke ukondla umndeni wakhe usethembele emalini yempesheni naye ke athi kayenele ukunakekela isikhumba asenaso kanti udinga imali ebalelwe ku800,000 ukulungisa ubuso. Umgilwa watshela inkantolo ukuthi ke uzizwa engaphephile njengoba umlisa owayesiza umsolwa esachanasa ngaphandle. Sasikhuluma ngalelanga mina naye ngaze ngakuveza ukuthi
akaveze lo muntu wesibili owayekhona ngoba wayengayedwa. Ngenhloso sasikhuluma ngoba ngangifuna aveze lo muntu wesibili ngoba mina angibona ukuthi ngivikelekile mangihleli ngaphandle neboshwa kukhona lo angaboshiwe ngaphandle. Ey'ntabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukeleke mekuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. I-MK Party inezinhloso kungeleka Mthaniya umhlaziyi uthi akukho okutheni kwe-EFF kanti ke kukhuzwa abesimame abangamabhonqolo. Osomabhizinisi ngaphansi kamasipala kwaDukuza bathi bazimisela ukusebenza ngokubambisana nomkhandlu ukuze kukhula amabhizinisi abo kukhule nomnotho kuphinde kudaleke namathuba emisebenzi. Bakusho lokhu eBhalito kade ke kunenkulumo ngxoxo ebikhuluma ke ngenqubekela phambili yokusebenzisana njengoba ke kunobuholi obusha kulomkhandlu. Kule nkulumo ngxoxo ebibanjelwe ebandla eBhalito ibikade yanjelwe nawo uhlaka lwe-Chamber of Commerce, Industry and Tourism ngaphansi kwesifunda iLembe. Lolu hlaka liveze izinhlelo elinazo ikakhulukazi zokuqoqesha osomabhizinisi ngaphakathi. Into abayigcizelelile ukuthi osomabhizinisi kuzomele bazi ukuthi abancane nabasebemkantshubomvu bayadingana ukulekelelana ngokwebhizinisi. Umeya ekhuluma nabezindaba uthi baqonda ukuthi sikhona izinselelo ebesibhekana nosomabhizinisi okanye abatshali izimali ngaphansi kwalomkhandlu, kodwa kuba nezinkulumo ngxoxo esifuze lesi banethemba lokuthi kuzoqinisa ukusebenzisana negxathe liyaphambili. Abatshali bezimali bakhona and i-investment noma yenzeka kwaDukuza kodwa ibinakho ukuthi bathi beyitshala imali kwaDukuza kodwa beneyingqinamba ezikhona. Esicabanga ukuthi iplatform efana nale ibingavamile ukuthi ibe khona la khona abatshali bezimali beveza ukuthi bafisa umkhandlu ukuthi mawubahlangabeze kanjani ngokwezingqinamba ababhekene nazo. Ngoba okwethu ukuthi sivule a conducive platform la khona esithi ke manitshala imali batshali bezimali kodwa ke ingqala sizinda nokunye okuhambisana nokuthi i-development ayenze kwaDukuza kukhona yini. Ngicabanga ukuthi ke le platform efana ngale fayisivule going forward so that bangatshali nje kuphela kodwa singabalaleli ingqinamba abanazo. Okunye akufisile ukuthi umkhandlu kuzomela usebenzisane ngokubambisana nosomabhizinisi ukuze kuzodaleka amathuba emisebenzi kuphinde kukhule nomnotho. Siyafisa ukuthi kwaDukuza ukhule ngalolu hlelo sithi ke i-industrialization esikholwa ukuthi njengoba ne-percentage lokungasebenzi lokuntulayo kwamathuba omsebenzi kwabantu uma ngabe siwumkhandlu sithi hayi no ake sibukeni ukuthi what is it that we have ngale kozimbali nobani ngoba sebekhona but creating more opportunities for abahlali bakwaDukuza. Sifisa ukuthi ke siqinisekise ukuthi sithi let us package mhlawumbe umhlaba othize noma imihlaba ethize engasebenzi bese sithi ke kubahwebi no nansi imhlaba siyanikeza yona ngenhloso ukuthi ke akhanini ama-industries esokwazi ukuthi kulama industries abantu bakithi babe sebethola khona amathuba okuziphilisa nemindeni yabo. Ungidi uthe ezinye zezinhlelo basazokhulumela phezu kwazo ukubheka imhlaba abanayo engenzi lutho ukuze kuleyo mhlaba kuzophinde bekwazi ukumema amatshali izimali kuzodaleka amathuba. Godibo Hospice wezindaba ze-1 KZN TV kuChannel 261 ngisebandla eBhalito. Inhlangano engenzi inzuzo isilethe ukukhanya Foundation yasePort Danford iqhube umkhankaso wosuku lwe-International Day of Persons with Disabilities ngokuhlanganisa ke umphakathi ukufundisa uphinde futhi ubaqwashise ngabantu abaphila nokukhubazeka. Le nhlangano ithi abantu abakhubazekile ziningi izinkinga ababhekana nazo emphakathini ngakho ke bakubone kubalekile ukuthi babafundise ukuthi ke kuphilwa kanjani nabo futhi ke baqonde izidingo zabo. Usuku lwe-International Day of Persons with Disability lugujwa ngeminyaka yonke mhla zi-3 kuZibandlela. Inhlangano engenzi inzuzo esilethe ukukhanya Foundation
yasePort Danford ehlanganisa umphakathi kugujwa lolu suku kufundiswa kanye nokuqashisa kabanzi ngokukhubazeka njengoba ke benze nesikhesh ukufundisa umphakathi ngalokhu. Let's Khanya Foundation sibungaza usuku olukhulu lwabantu abakhubazekile sizofundisa njengoba sazi ukuthi mhla 3 so usuku nje lwe-International Day of Person with Disabilities so sihlanganisa nje bonke abantu abakhubazekile ukuthi asize sizobungaza siphinde futhi sinyezane ulwazi shareisha ama-challenges abanawo then ikwazi ukuthi share sibone ukuthi mhlambe izona ziphi izinto esingaphuma naso that sizoba ne-way forward. Le nhlangano ayigcinanga nje ngokufundisa kodwa ke iphinde yakhipha ke nezihlalo ezinamasondo ama-wheelchair kanye ke nezigcobo zokuvikela ilanga ama-sunscreens kubantu abakhubazekile kanye banabanebala elimhlophe. So phindayo sonamhlanje ke distribute ongama-wheelchair bakhona abasebenominathiwe ukuthi khona basebehlonziwe in fact ukuthi sibanyeza ama-sunscreen abantwana abanebala elimhlophe sibona ilanga liyashisa nje so sizobanikeza nje bese kuba ke nje usuku nje lothi ke sa-encourage ukuthi okay umsunomntwana onebala emhlophe umsu uvelelwe inkinga kwenza wakhubazeka mhlambe izona ziphi izimo kumele uyilindele and ungenza kanjani so that uzohlaze nje ucabanga nje positive ungayitshela ukuthi impilo yakho isiphelile. Ezinye zezinhlelo zalenhlangano ukulekelela laba abakhubazekile ngokubasiza ukuthi nabo bazithuthukise baqhubeke nempilo. Siyakhona ukuthi sisebenzisane namanye ama-partners sicele usizo besinyeza lokho esicela then sihambe sokunyeza umphakathi sikwenza nje lokho for free ne-service yethu futhi emahala so nje kuningi abanye ade sibenzisa nje abanye albinism sibenzisa ama-driver's license recently abawu2 sebenawo ke sekushoda ukuthi nje omunye sesimthathile u-Andathina so uyasebenza as-facilitator nyombona nje ngaphathi manje mbona uphethe i-program. Let's get indaba zo-1 KZN TV ngosamukeliso Nqulunga ngisePort Danford esikhaleni. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuye. Sekubingelela ke siyawamukela ukuthi ke wena usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. I-MK Party inezinhloso kungeleka Mthaniya umhlaziyi uthi akukho okutheni kwe-EFF kanti ke kukhuzwa abesimame abangamabhonqolo. Ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Izimakethe zakuleli zivale irandi liyi-17.80 emaqhathaniswa nedola laseMelika libe u-22.49 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-18.61 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$2,684.64 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u-$73.41 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini ezemidlalo. Umqeqeshi weSuperSport United uGavin Hunt uyavuma ukuthi ke akusafanele ukuthenjwe kakhulu umdlali wakhe osemkantshubovu uBrandley Grober yize ke esaqhubeka nokulitakula leli qembu ngokulishayela amagoli amqoka. uHunt usho lokhu ngemumva kokuba lo mdlali engene ngesiwombe sesibili waphinda watakula leli qembu lasePitoli ngokulishayela igoli elimqoka ngemzuzu yokugcina nokuyilona ke enqobe ngalo iguqisi Richards Bay FC ngelilodwa eqandeni koweBetway Premiership. Asikubhekela isimo sezulu esingalindeleka. Ngiyaziguqisa ke ebese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi ngomsombuluko ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.